siyabonga kakhulu kwa Clean Governance ukuthi sihanjelo wena ngagcina ngazi kahle noma wawumongameli ufounder kodwa wawunomlando neqembu lezombusazwe iMK Party awusitshele nje nqampu ngomlando wakho nalo kusukeni ekusungulweni kuba namhlanje ukuthi uyini kulona kwenzakala siyabonga. Mbovu sibonga. No, I'm still a founder MK. Although kwanziwa ubuqhophololo ubugebengu nje kwabhalwa incwadi engekho ngami ukuthi ngithe ngiyaresigna yasiwa kwa-IEC for signature yami ukuze ngiphume. That's why ke siseyinkantolo ngoba ngithi akugebengu akufuneka eSouth Africa uma wenza into ofuneka yenza iqonde. So lo owaforge signature yami sisazoloku sigijimisene eyinkantolo. Okay, right. Uyini manje kwi-MKP? Usaseyilunga noma ngagcina nje uxoshiwe? Hayi ngiseyilunga nje liphele egcwele. Futhi akekho umuntu ongangixosha kwi-MK. Anzima lawo mazwi. Usho kanjani akekho umuntu ongaxosha? Ayivumi ukuveza ifoni okwamanje. Noma ingakhona ukuveza ngoba sifuna ukuqinisekisa ukuthi wena yini uJabulani Khumalo noma sikhande nje umuntu sathi akabe uJabulani Khumalo. Kungani uthi yaforge signature? Ngoba umuntu wabhala incwadi, le ncwadi yafakwa kwa-IEC akusiyona le eyabhalwa yimi. Kwabhalwa incwadi ekhuluma into engekho engamampunge ukuthi ngithe ngiyaresigna ngidedela uNcamalala ukuthi abe umongameli weqembu noma ifounder yeqembu. Angaze ngikwenze lokho. Ngangithe uNcamalala akabe iface yeqembu towards ama-elections. And incwadi zikhona ziyafakazela lokho. Then ke uDuduzile forced my signature ukuze afake uNcamalala angikhiphe mina as uNcamalala as the leader of the party. Okay. There is also a video whereby you said uNcamalala first, then yourself, then the rest. Sekwabuye kwashintsha lokho. Mabili lama process babu Mbovu. I-IEC registration yenziwa i-party as a founder uKhumalo Jabulani. Bese kuzoba khona i-NPC okuyi non-profit company nakhona futhi ngi-leader of the party. Kokubili-ke kufojiwe ama-signatures ami ukuthi ngiyaresign. Le yaka-CIPC ke nayo sengilwile ngavula amacala. U-CIPC ke after investigation wathola ukuthi uDuduzile nabangani bakhe bangisayinelile bafaka bashintsha i-email yami ukuze bathole i-OTP, bashintsha inamba yami ukuze bathole i-OTP, base bangiremuva ke. So that was resolved Friday wafinyelela ukuthi cha ngoba ifojiwe zonke lezi zinto abakhishwe ke laba oDuduzile ebebefakwe la bonke bo4 ubuyelene sabuyela ke njengoba bisinjalo kwi-NPC. So it's back egameni kakhulu. Omunye umbuzo esinawo before sizothi what is next for South African political landscape of future. Singazi silindeleni lawa amavidiyo lawa uthi khona uNcamalala uyena umongameli wawusho ukuthi umongameli indlelani wawumnika ama-limited powers amandla ezogodlwa wena akwenzeki baba uKhumalo uvele la lento ayivumi ukuveza. Hayi lokho iveza isithombe esingabonakala. Bathi ke uma ngithi uNcamalala uzoba umongameli khumbula ukuthi sihlalele noNcamalala isikhathi eside siyixoxa lento ekubeka ukuthi yena uhlale uBhongolose. Sagcina sivumelana ukuthi phela njengoba uthi ke kulungile uyafisa ukuthi uzolungisa izinto ezasala ngesikhathi umongameli. Uma sikunikeza ke lelo thuba lelo as MK ukuthi uma sesiwinile ukhetho uhambe yoba upresident uqedeleke lezi zinto ofuna uyiqedele uyakuvuma yiloko. Samncane isikhathi eside azowavuma wathi hayi uma nithi mina niyalwela ukhetho bese ningicela ukuthi ngibe umongameli ngizokwenza lokho. And besides that ke uNcamalala vele umongameli wasimukhumbula ube umongameli wezwe isikhathi eside ngoba uDeputy President
So angeke kushintshe ukuthi umongameli uyohlale umongameli, but into esasisho njengalesa sikhathi ukuthi sizomfaka as upresident wezwe ukuthi aqedele lokhu ayethe ufisa ukuthi aqedele. Wawuchaza ukuthi uzomfaka as umongameli wezwe. Yebo, lokho sasivumelene ngakho ukuthi uzoba umongameli wezwe not umongameli wephathi. Okay. Kwaba nezinkulumo eziningi, abanye bathi ucoshe amaqashana anonile u70 million, abanye bathi 100 million. Kwathiwa uzwele Mkhize ukunika imali, abanye bathi uyinikwe iBuffalo. Kwathiwa ubonakala uhamba ngengqovungqovu yemoto. Abalandeli bakho noma abalandeli beqembu lomkhonto wesizwe bagcina benokudideka ukuthi hawu lo muntu usethengisa eli kangaka angakafikwa ndawo. Awusitshele nje hala mzi imali uyithatha yokuthenga imoto, bani lo wakuhlotha imali engaka? 270 million. Yemuvu uyabona amanga ayahluka. Anongishela baba phezulu lapha. Ubona izwe lonakele kangaka nje ngoba khona la abantu abangosomanga. Abacabanga bazovumelelo wathanda ubona iMK ingakwazanga ukuphatha uhulumeni ngenxa yamanga yabantu abangena phakathi ku-MK bazoqamba amanga. Hayi ngami kuphela, ngabantu abaningi. Masubuke usuka kimi kuthiwa uZweli wabala uDD wabala wonke umuntu, ngabalelwa ama-BM ama-X5 i3 athengwe uDD, ngabalelwa o-Lexus, ngabalelwa oma-Fortuna, zonke lezi zinto amanga nje ayeqanjwa ngoba nakho kuliwa nami ukhona abathile abafuna ikhundla. Ukuze bafike esikhundleni kufanele baqamba amanga ngoba uNcamalala uma uza kuyena uthi ngine-information e-intelligence ithi belalela leyo nto bebeyazi leyo witness baqamba wonke lamanga-ke athi hayi ngithole iy'mali kanjani. Amampunge nje abekhona i-proof ngemoto engihamba ngayo le bekuthiwa ilahlekile umhla ka-28 June. Imoto yathengwa nje ifamily. Niproof unayiproof yalokho amaphepha emoto wathola. Iproof yemoto eyifortune engangihamba ngayo eyinamagaga eqashwe ibona baba uZuma. Okwakuthiwa nawo aqashwe yini beqashwe uZuma. Ngenxa yamanga abantu bengazi abangazazi. Kangiprova konke lokho. But akazi babuye bazothi hayi amangethu la yini ngoba babefuna ukuba seyifundile namhlanje baseParliament ngenxa yalawo lawo abaqamba kuZuma wabalandelayo. Aphinda ke nje nama-signature yonke le. It's been izinto eyi-wrong phezu kwezinto eyi-wrong abantu ngoba befuna ukuphatha i-MK. Abantu-ke baxoshiwe ngenxa yamanga nalabo abakhishwe eParliament baphume ngenxa yamanga. So amanga kuphela asebenzayo lapha e-MK, abantu abathile abangafuni ukubona. Nangu baba uKhumalo ubesachaza. Usubuyile Mntongi? Yes baba. Yes. Okay. Imoto zathengwa umndeni u70 million wona? Hayi, ngicela osho njalo akalethe leyo account siyibone. Yazi ngajabula kabi nami uba no70 million. Ngibe impunyela. Yazi ayikho imali engingayithola. Ngamanje ayikho imali.